Hlezi siphila njalo. Nkosi ngiguqe phansi ngemadvolo ngibhekisa lona mthandazo ekhaya ezulwini siyakhala siyaflila singemadvodza. Uthe Nkosi yemakhosi encwadini yakho yekuphila kusambulo sikaJohane wathi ngesikhathi sekugcina umhlaba uyawushintsha. Wathi batali bayawuvukela abantwana kanjalo nebantwana bayawuvukela abatali. Wathi imibuso iyawuvukelana. Naku sibona konakala emhlabeni noma sono sethu sivela sisingemadvodza yini. Sitamile sakhala kubemthetfo kodwa sibona ungasisifa kakhulu kubemthetfo. Sakhetha emadvodza nebafati sathi abawusimelele ephalamende bashaya umthetfo kodwa sibona ngasi bacova kakhulu umthetfo. Siyakhala singemadvodza, siyakhala siyalila. Nkosi sicela saluzivela salengenelelwa nguwe. Phakama Nkulunkulu wethu tive temhlaba tibuke kuwe, phakama nathi sibuke kuwe ngoba sine sadalwa nguwe futhi sichamuka kuwe. Tolo lokhu besikade singesiswati kulichilo kusinvotha ifinge namfati kodwa sibona ungasinamhla kutaba sibusiso kusemadvodza agcina ngenabo bafati. Asati Nkosi noma wasidala ngesiphosiso yini ngoba naku siphela sichithwa abantu besimame. Basichitha ngatayiteli, basichitha ngengalo yemthetho, mhla buhlangene uthulile nje usitawe engalweni yemthetho bafike ube inhlekisa nayo indvodza uyobika. Basilokhu ehlule emadvodza kuyabikwa kodwa asathi sisesiyawubika kubani ngoba siyaphela. Kuyaye kushaqise ligogo lesikuvetha entsabeni nalesikufunza emaphephandzabeni ngoba abantu besimame sebadentela nje kithi kude lapho singakhala khona. Tinhlitiyo tethu tiyalimala kude la singakhala khona ngoba nasiye engalweni yemthetho bafike basihleke macedze bangasidi ngalutho. Besithatha abafati thina sibalobola sititshela ukuthi sakhe imiti sitawutala abantwana njengekusho kwakhe encwadini engcwele wasimasitala nesandla. Kodwa sibona abafati bayasiphungula sithi nasithi sakho umuti babe sebagijima emaphoyiseni bakhale ngithi sibagagadlele. Shwele Nkosi saluzivela kodwa sesiyawuthini siyawukhala kubani nasingasakhali kuwe. Uthe wena ngetithembiso takho lapho kuphela ethu emandla khona ngilapho kucala akho emandla khona. Saluzivela ke Nkulunkulu le nkondlo ngiyati ukuthi itawuba lusizi kulabanye kodwa mina kangilwi namuntu ngicela lusito kuwe Nkulunkulu. Ngoba asisethembi sesiva buhlungu nasibona abantu besimame bakhula badalwa ngoba sathi sikhula tinkinga kithi nemadvodza. Bekukadze kwakhiwa tinhlangano kuthiwa asiyekele kuhlukubeta abafati nebantfwana singemadvodza. Sathula senta njalo ngoba bebasibopha kodwa namhla sibona bohlukubeta tsine macedze bayosibopha. Shwele Nkulunkulu wami, shwele Simakadze sezulu. Sekufana nethi nasikhiphe emalobolo siyolobola abantu besimame kufana nethi sithathe imali siyothenga inyoka leyo ufike igece wonke umuntu ebaleni. Tolo lokhu besikhathi sithatha bomakoti sesibata ufike bacove tshece bakhe imiti kodwa namhla bacova imiti babulala yona le miti. Nkosi sesiyawuphilaphi ngoba nesithembu basasisafunakali bathi sinesilahle emasiko ngoba lasiwinta ngawo akusesiko. Siyakhala Nkosi lo ngisondako uyawungisonda ngalo mthandazo nkhondlo mina Nkosi ngicela kuwe. Nami bengithi ake ngisike nje kuleli jikako bese ngiyajika kanti naningibona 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 nibothi khwanadela khwanadi ngoba ngidala kashiba mkhwanase etsakasini kanti ligama ngingishavela stesinga the poet imbongi yemswati ihlezi siphila njalo lona ngumthandazo wemadvodza amen.